Hayibo, umlungu lo kaqhamuka nemfihlo bo. Sesike 7 njalo. Hayi, mhlawumbe akusiye nje. Okungenzeka ukuthi la bantu ababheka ama-side phela le ndawo isaseyintsha le. Acabanga kanjalo. Hayi, eh, kusuye. Kuyena Hayi kuyena. akuyena ngempela. Ilaphi leliyo lolibhoni leli? Elinje. Hey. Hey wendoda. Ubani kanti lo? Eh, umazi mina. Eh, niyamazi. Ninjani bhuti? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami nguMbali wakaButhelezi endaweni yaseNquthu. Umbali ngabe wayena. Ndaweni yasoLundi phawuda anga. Ya ngihambe ngifunisa la enye insizwa igama layo kuthiwa nguMzo. Ngenhlanhla ke bese ngiyibonile ukade umnayo la. Manje umzo umazi kanjani? Oh bhuti ngiyaxolisa ungazichazi kabanzi. UMzo ngangifunda naye ongoye. Eminyakeni emihlanu eyedlule. Ngebhadi ke sadukelana ngoba ngathi yena washeshe waphuma. Oh, uyakwazi yikho ebaleka nje. Ngazobalekelana. Athi ngimlande. Mfo, awudingeka ngale. Hey wendoda. Uhlele ndaba. Hey hey. hey. Yazi ngiyazana nalo muntu mina. Uyasho ukuthi wafunda naye yonke. Manje ufunani la uLundi lo muntu mfethu? Uze kuwo uyakudinga nje kabi. Uyacabanga lo muntu osuka kude kanjani enquthu. Hey kahle bafo ngeke. Uyasibona isimo sami ukuthi mina ngibukeka kanjani, yena ubukeka kanjani. Plus ubuye ejahile mina, yomele uyela sambeni. Awumtshele mfethu ukuthi uyobuya ngibona. Lodwa. Uyaphuthuma leya muntu. Cabanga lo muntu osuke enquthu mfethu. Hayi bo sambeni. Unjani-ke Mzo? Ngiyaphila unjani mbali? Hayi ngiyaphila isimide iminyaka yagcinana. Hey, yona isimide. Siyajabula nje ukuthi sibonane emva kwesikhathi eside umuntu esaphila ngoba siyaphefumula nje. Hayi ngijabula ukukubona nje mina. Ya ne. Wagcina umisanjani-ke evarsity ngoba ngakubona usunyamalele nje. Ey, isimo sami saba nzima kakhulu ngalesa sikhathi. Kangangokuba ngavele ngaphuma ngenxa yemilenze yayisingikhungethe yaba miningi. Ngaphuma ngezempilweni, uma ngifika ngaphandle ngazama amatoho ngehluleka. Ingakho nje namhlanje ngoba sengiwudaka boy. Ngakhela abantu izindlu ngoba nabo ngifica ngilapho uLundi nje. Ngakhela abantu. Ngiyabona. Kodwa ngelinye ilanga kuzolunga. Ya, sethembe kanjalo. Wena kubekwa yini la? Ngibuyile ngizobheka wena. Sobheka mina. Hayi, ngithi uyadlala. Mina ngifikela ukuthi nje hayi khona la uqhamuka khona awusuzwa kuthiwa ngala awusuveleke uthathela uzongijeka. Uma ngikhumbula kahle sisafunda. Wahamba ngumuntu okubambisa udomo. Manje bengizobheka nje ukuthi namanje usalibambile yini lolo domo. Awukahle wena mbali udlala ngami. Wazi kahle nje ukuthi lento oyishoyo ayikho uyajoka. Ah size la. Wena usukuphi ngempilo? Ubukeka ukhazimula njengamanje futhi kuyabonakala nje ukuthi usuphumelele and udle izambane lapondo. Mzo ngangiphupha mhla ungincena. Uthi uyangithanda. Uthi ufisa ngizoba imbali ezotshala uqhakaza emagcekeni akini. Noma ngabe ngakusho lokho, kodwa iminyaka isihambile. Iminyaka emihlanu iphelile manje sagcina ukubonana. Usho ukuthi wena uqumi, awushelwa, awuqhubeki nempilo, ungazodlala ngambali kahle kahle. Okungilethela Mzo ukuthi ngoba akekho owesilisa ozelwe ngowesifazane. Kuleli nakwelamangisi owake wakhuluma amazwi afana nawakho. Yazi uma ukhumbula kahle Mzo, ngangikunika isikhathi sokuthi ungishele. Yazi ngobani? Ngoba ngangijabulela ukudla ngetshisi amagama akhe ayimtoti. Ayinike ithemba ngekusasa lami nawe. Ayi, angikhumbuzi yazi mina sengikhohliwe phela iseminingi iminyaka. Konje ngangithini? Omunye wemusho owawusho wathi ngisho ungahamba uqede lo mhlaba. Kodwa owesifazane osenyameni udaliwe ukuthi uyophila ngemthetho wendoda. Futhi nalapho inyama idinga okwayo. Imiselwe ukuba ithole okwayo ngesikhathi esifanele. Cishe lawo mazwi agcwalisekile kule mina namhlanje. Ngoba bheka ngizithola sengilapha. Lawo mazwi ngagcina ukuwezwa mhla sigcina ukubonana. Ngiyakuzwa, kodwa uqapheleleni ukuthi impumelelo yakho ingqubuzana kakhulu nendlela mina engibukeka ngayo ngakhona. Bheka namhlanje, ngiwudaka boy, umuntu oyisebenzela nje ngodaka, umuntukazana. Ngisho iholo lami uqobo likude kakhulu kunokuba ngingakwazi ukukujabulisa lapho umuntu wesilisa ejabulisa umuntu wakhe amthandayo wesimame. Kanti-ke mzokhululeka, ngiyasiqonda isimo sakho. Ngakwazi mina ungakabi nje. Ngiyakwazi futhi namanje usunjena. And ngikulungele ukukwazi usuku esinye isimo sempilo engisifisela mina nawe esikhathini esizayo kusukela manje. Mbali, uma ukholelwa emazwini ami njengalokhu uchaza, pho yini eyakuvimba ukuthi uvumelane nami ungiqome nje? Kusukela ngaso lesa sikhathi kube ukuthi nanamhla lokhu sisathandana. Ngangikholelwa kakhulu emazwini akho mfana wakomunye umuzi. Kodwa ayengaphelele uma yayingekho indlela yokuphila kuwo. Yingakho nganquma ukwenqaba ngase ngiqinisela. Ngahamba ngayofuna lokho kwangekho okungamandla okuphila. Kodwa manje sengi-right. Sengikutholile lokho. Singakwazi ukuphila ngaphandle kwesisekelo sokungasweli lutho. Uyazi angithi ukuthi kunzima kangakanani ngowesilisa ongenatho ukuba abe sebudlelwaneni nowesifazane onothileyo ngoba ekugcineni kosuku siyaye sibheke imiphumela ikakhulukazi engemihle eminingi esiyizwayo komabonakude nasemaphepheni cishe awukuqali ngami lokho angithi Mzo, uma sizothi siwela wena ububheka igagasi ngesifike la siya khona. Imali ibiyini kunothando lwakho kimi? Wena usho ngoba ungayazi i-value yothando lwakho kumina. Ngikulalela. Oh, okunye engathi angisikwazisanga khona. Eh leminyakana nje le esisuka kuyona. Ngike ngazama ukuthola umuntu engizobambisana naye empilweni. Nokho akulunganga. Emva kwesikhashana sabe sesihlukana. Ngebhadi sase sinaye umntwana. Kodwa ke akukho kwabe kwaqhubeka emva kwalapho. Ngiyakuzwa. Uma bekungenzeka kukhulunyiswane noma wengane. Nengane bengingayithathi. Ngiyifundise ey'koleni ey'ngcono phesheya. La esengizinze khona ngokwempilo. Kanti nawe bengingakuthatha. Ngikutholele umsebenzi. Mhlawumbe usebenze kwamanye ama-companies wami. If unenkinga mhlampe ngalokho awuthandi ngakwazi mhlampe ukuthi ngikutholele umsebenzi ngikuphele ngisho iviki usebenze nje kwenye indawo but phesheya. Hayi ngeke. Bese konke nje lokhu kuba semahlombe akho wedwa. Eyi. Pride yami ayikuvumi lokho. Hayi ngeke. Waze noma ungaphethe lutho. Wena ulinani elingeqhathaniswe nalutho enhliziyweni yami. Othandweni Mzo akasebenzi ungi, kusebenza usi. Uma uzwa sebekhalisana ey'nkundleni zokuxhumana, ubokwazi ukuthi kusuke kukhona oyedwa owahluleka ukuthatha isinqumo esiphusile ngaye. Mina okwami kuyoba ngokwakho, okwakho kube ngokwami. Kodwa phezu kunjalo-ke akupheli ukuthi ngiyindoda yomZulu ngiyasidinga isikhathi esigcwele sokucabanga. Naphezu kwazo zonke izinto osukhulume ngazo ngiyasidinga isikhathi esanele sokuyibuka. Okungasho kodwa lokho ukuthi ngeke ngibuye kuwe ngizokutshela ukuthi ngiyahambelana nakho noma yabo. Ngixolise, ngizocishe ngithathele iy'nqumo phakathi nenkulumo yethu. Kodwa bengicela nje kulesi sikhashana esincane uyicabangisise le nto ebese ngikhulume ngayo. Ngoba angisenaso isikhathi la Mzansi. Seziyaphela iy'nsuku zami zokuthi ngibuyele kwelemangisi. Nami ngicela ukusala ngibe ngiqhubeqhubeka nakuba isikhathi sesihambile. Nale nsizwa le isize yadikile. Hayi kulungile ngixolise nje. Yeah. Ukuphazamisa emsebenzini. Ayikho inkinga ngibuyele emsebenzini. Usuyosala kahle nje. Yebo uyibonana. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0. Unjani bhuti? Sacela ukubuza la. Yazi ngiyakufanisa awuyena lo osebenza nomzula. Cha, angiyena. Kodwa umzo umngane wami. Mina ngizopenda lapha. Umzo sebesebenzela lapha ngaphesheya. Awu, kwangcono angathola wena mnganakhe. Mina igama lami nguMbalo kaButhelezi. Ngisuka le eNquthu. Umzobe ngifunda naye la uNgoye 5 years back. Kule ukangixoxela kabanzi kangaka. Kanti sengiyazi ukuthi ubekafika uzombheka evikini elidlule. Hawu, uma esho uthi unqabelana ukuthandana nami nokuthi sihambe siye overseas. Inkinga ngathi umama wengane yakhe onesikhwele esibi ngayo akafuni ukuthi eye phambili ngempela. Hawu, nje wathi kimi abasathandani nje. Uhlaze emsola lokho ukuthi wamithise under age. Manje uthi uzohambe umbopha ngesimo sokuthi wamithise esemncane. Kanti yini le engaka ayifuna kuMzo? Ngoba phela le ndoda ayinalutho, isebenzela ngodaka. Ingomundlela ingane zakhe zombili nale enye encane ayithola nenye indoda. Okay. Wow. I know, ngiyakuzwa bhuti wami. Ngiyakuzwa. Cela ukubuza, kukephi kubo kwa sisi lo uma wengane? Uma wengane yakho uMzo. Nakhe lapha ngaphesheya. Kuloya muzi loya unegate lensimbi loya. Oh, okay, ngiyawubona. Ya leli bra. Lo duze kwale yanto leya ngathi mhlophe lapha. Ngiqobola. Oh, okay, ngiyabonga. Ngiyabonga bhuti wami. Ngiyathokoza. Ngizwa kuthiwa khona ngifunayo. Oh, yimina sis, ungasondela nje ngikhuluma nawe. Ungubani wena? Oh, mina nguMbali waseNquthu, classmate kaMzo wevarsity. Oh. Oyini laba enicathamela obaba bey'ngane zethu? Akukho kanjalo sis, bengidinga sikhulume kabanzi. Khuluma nginasikhathi, nginengane encane engishiye ngaphakathi. Sisi uMzo ngangifunda naye oNgoye engishela ngalesa sikhathi ngebhadi ke angimqomanga ngenxa yokuthi ngangisafuna ukuyolanda amandla engizokwazi ukuphila nawo emshadweni. So into eyenzeka la kwahluleka yena ukungilinda, ingakho-ke agcine sethandana nawe naze nathola ingane. Ize-ke ngitshenile ukuthi nagcine senihlukene futhi. Manje mina ngingenaphi? Wona wonke lo mlando lo ngitshela wona. Sengiphumelele manje, ngibuyile ngizomlanda. Engifisa ukukwazi ukuthi yini le eyenza ukuthi umnqabele ukuthi ngihambe naye siye overseas. Umzobe uma ngimdedele sihambe nawe aye overseas, ingane yakhe izosala yondliwe ba? Bengicela umvumele ahambe nami. Ngizokondlela ingane zakho for iminyaka emithathu. Ngiyethemba-ke ukuthi phakathi naleso sikhathi nawe kuyobe sekuhlangene empilweni. Awu, ngempela. Ya, ngempela. Ebese-ke ungithembisa ukuthi ngeke usamsongela ngokuthi uzombopha ukuthi wakumithisa use-under age. Ngoba ngintombazane nami ngizazi. Ukumondlisa le enye ingane angayizali kwaba isijeziso leso sokucasula nje. Hayi shuthi akabonge wena ngoba ubesazoyondla futhi izibe indala. Phela mina ngibhedelwa wesisi. Bangazi la nje emphakathini ngiyaziwa ukuthi nje alifakwa la kimi. Manje awusho, nanivumelene ngalesa sikhathi nilalana noma mhlawumbe inkinga kwaba ukuthi ingoba u-under age. Nakuba sasivumelene kodwa nje nawe uyazi ukuthi amaphoyisa azosayida noba azosayida nami. Phela mina ngangimncane kabi ngaleso sikhathi. Okay. Manje mangondlela ingane zakho uze ukumsongela ngokumbopha njengoba umondlisa nalenye ingane angayizali wenziwa ucasuka. Ya, kodwa ke mayikuthi isethembiso sakho sesondlo awusigcini, ngizohamba nombopha. Ujwayele bekuhlekela wena sisi. Nabi nobufakazi sebungakini sidumbu. Hamba manje uyombopha naleyo mali ekuzoyithola. Awungazi kahle wena. Ngisayogeza nge-police station ngizwa ngendaba njengohulumeni. Hamba nobufakazi bakho obuphashile. Okusalayo nolala phakathi nobabili. Ziyosala ilamba lezo ngane zakho. Hey hey hey, uyabona-ke uyabona-ke Mbali manje sengizoboshwa. Ubani ngempela lokutshela imfihlo yami mfethu noma wengane longaxelisile? Ish. Hawu, kodwa ngcono phela ukuthi uthi uboshwa naye aboshwe. Ngoba zishuthi ziningi imali obusazoyikhipha phela. Impilo yakho yonke. Yabona nje yabona yabona. Ungifakile enkingeni, ngifuna uqamba amanga. Mina ngeke ngikumele uye endlini emnyama. Bengi-right ngi-wrong nginjalo ngondlela ingane yakhe. Angikuluze ngazi ukuthi usejele naye. Kunokuba ngikuluze nje ngazi ukuthi ukhona kodwa ngifuna nje isigebengu nje sentombazane esicabangela sona sodwa. Unjani Mzo? Ngeke sakuyovula icala. Bengicela nawe ungangibophi ngesenzo sami esibe ngisenze kuwe. Ngiyazi ukuthi usunabo ubufakazi. Ngiyakucela. Yimi nawe ntombazane, wabuya nje nawe ngiyabuya. Cela ningixolele guys. Nami bengenziwa ukucasuka nokweswela ngifukuziswa abathile. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi, zivaleleni. Manje uthini? Siyahamba noma uyasala? Hawu. Kufesiwe. Ha, ngiyabona. Njengamanje siyajubalala, siyoqala impilo yethu entsha nengenayinkinga. La khona umona, i-ex, umthakathi kungeke kufike khona. Usalindeni. Okay-ke, athi ngivalelise kule loji yasoLundi, then bese siyahamba. Ngakhathazeki ngempahla, wardrobe yakho igcwele iyachichima kwelamangezi. Sithufuna. Sikhohlwe futhi. Ngathathela. Popopo wami.